Oh, siyambonga kakhulu uNkulunkulu angizwanga. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi ufikile ngomkhanazi kule ndawo sentabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi uyasibonelela okwangempela. Siyathemba ukuthi kuzokuwena ngelinye ilanga sizwe inkosi. Sijabulile ukuba nawe. Siyabonga uNkulunkulu ngani nonke bazalwane khona. Umusa ukuthi sivukile. Umusa nokuthi sikhona. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Enhlizweni yami namhlanje kuseni ngifikelwa nje umhlabeni elothe insizini zethu zonke iso kaNkulunkulu liyasibona. Manje ngiyabheka nje uhambo lwethu siqalile lo nyaka, abanye balahlekelwe zihloko, abanye zidukile, abanye benzakalelwe izinto ezibuhlungu eziningi. Kodwa uNkulunkulu lokho ehambe nathi ngesolakhe. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngokukhulu ukuthobeka nje ngithatha leli thuba phathi ohlelo. Ngibonge kakhulu abazalwane. Ngibonga uNkulunkulu bazalwane ngani kade sinehambele eziningi kakhulu. Kodwa bonke bathi baphatheke kahle. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu ngani. Ngibonga konke bazalwane enikwenzile. Kukhona abaqala 3 weeks before iPhasika besebenza usuku nosuku bengabheke imvuzo bani, kodwa bembheke uNkulunkulu uqobo. Sengathi uNkulunkulu anganenzela lokho ebenithi manivuka ekseni nizokwenza inkonzweni nithi inkosi ikhona. Ngoba uthe inkosi ikhona ubheka njalo ukuhamba kwakho akusize nasendleleni. Ngiyabonga kakhulu angazi ngaqala ngithini. Ngempela angazi ukuthi ngingathini. Ngaphandle kokuthi nje uNkulunkulu anibusise, anibiyele, abeke isandla sakhe phezu kwenu. Nize lithi noma ngabe ngiyashelela, angavumi ukuthi unyawo lwenu lushelele, anihole njalo endleleni. Abanye bebesemalungiselweni kanye nathi besemakhaya ngenxa yama-limitations ukuthi umuntu usekhulile akasakwazi ukwenza njengoba efisa. Kodwa imithandazo yenu bazalwane isizile kakhulu. Ngicela ukusho nje ukuthi singayeki ukukhuleka. Uma ngabe ungakwazi ukufaka isandla, mhlawumbe ungakwazi nje nanama ingayiphi indlela. Makuthiwa kubhakwe awukhona ukubhaka, makuthiwa hlakula awukhona ukuhlakula, makuthiwa khipha imali awukhoni. Khuleka umahhala kodwa kwenza umsebenzi omkhulu. Ilokho nje bazalwane siyambonga kakhulu uNkulunkulu, kakhulu. Ngiyacela ukuthi singayeki ukwenza okuhle ngoba masingase siyeke kuyisono uNkulunkulu. Ngithanda ukuthatha ithuba ke ngikhuluma nangoSunday School. Mbuke nje loya. Nambona nje loya. Hayi. USunday School wethu anengiphathanga kahle Sunday School. Angithi ngiyakhumbula ngithi Sunday School ukuthi bekuthi kukhonzwe nabe emgijima phandle. Angithi sizolungisa uSunday School. Angithi ngikhuluma noSunday School sizolungisa ngempela. Yebo uyeza uJuly ngicela ukunibona niyisithombe esihlukile. Angithi Sunday School uma ningakwenza nje niyazi ukuthi ngoDisemba mina ngizothenga ama-chips angaka. Kodwa uma ningakwenzanga angazi ngizongenza njani. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane. Sibonga zonke izandla ezenziwe ukuthize. Angikwazi ukubalula because khona abanye abenze okudlulele ebesingeke omunye umuntu abe namandla okwenza, kodwa uNkulunkulu wakwenza kwenzeka. Jesu Kristu inkosi.